Siyabingelela emagumbini amanomhlaba uDlamini Mthandazi sempumalanga. Mbukelo khona ekhaya. Senza kwenzeke. Ngiphetheke manje uDoors Are Open. Doors Are Open lo. Nawu mbukelo khona ekhaya. Doors Are Open. Doors Are Open. Inyanga mayivuleke. Base kuphothula sekwakhile awuhlakalisa. Evene kwalokho. Doors are open. Doors are open. So mfaka uDlamini lami sengilifaka into yakho. Doors are open lo uyafutha uyageza kuphela awuphalazi. Uyafutha uyageza. Umsebenzi, inhlanhla, isithunywa, idlozi, imimoya. Amaphupho nokuthi wakhumbule ayivele wona sobala acace futhi aphumele sobala abe clear futhi la doors are open now mbukelo khona unamandla u300 mbukelo khona ekhaya noma ukudetha uKorea habe eKorea guy ufike la ukhona whatever you are semthatha eSouthern Cape, Johannesburg, Durban la ukhona khona nje so wetho Limpopo kuyefika lokumbukelo khona ekhaya doors are open bese wale bodlela leli mbukelo khona ekhaya lona ke lu400 ehlukene leli ke lu400 leli ushaje la noma la emashiyeni mhlawumbe uyogembula ufuna imali kuyisondele kuwe imali kuthande ube nogazi leli bodlela leli noma if unamali yavuma ke ile basolala ekhaya elakhiwako leli mhlawumbe unemakethe into zakho zikhambeli kahle uthola nje amalahle uthola ke nangimali yavuma sawufike sawufaka entweni so nombeka nje istikselweni ubeke lahle usuthela kancane lokho sawuthi ke nto lamafutha ke uthi nje kancane tons bese uyasho ukuthi ufuna kwenzeke ini abantu abangena abantu abakuthengela ube nogazi zakho zikhambele kahle ayikho umuntu omelana nawe ufuna ukuthenga imoto ufuna uba nomuzi ufuna nemali ufuna uba nenhlanhla khuluma impela uthethisa lebaso ukhulumisa impela lebaso libaso ulwe nalo ulitshele ukuthi hayibo ngihlupheka ini ngidela ngihlupheka ngifuna impilo ephambili imali ngifuna ngithanda into faze ihambe kahle ushise lebaso lakho le bese kuba nana wayisusa uzoyimela lo uyafutha uyageza uyawuchela umuzi wesuzoyimela thola umese ukhanya isinqele ukhe nje impela uthele amanzi nabilayo qeda ufutha uyageza ufake lo mise la phakathi lo mise ubela lamanzi noma uthole igebhezi lesibhamu elidubulile nalo empty igebhezi empty nalo uyalibona uthwele lona ufake phakathi kodwa uma sowufuna sowulandela kwamampela uyalifaka lo gebhezi abantu abangandelako abaphambane bodwa mhlawumbe ekhale kuwo bodwa sinyakitha amanzi akhona hamba wacithe kuphi lawo manzi okuningi kwala information yakho ithola kumina ungakuthola ukumbukela khona ekhaya e500 la ungakuthola ayikhinking wayisusa uzoyimela zikhona ke iwasho enijwayele boLocksmith ebenhlanhla bogazi zibo 200 rand sekusho nokuphika kuphi ufuna kuphi uzinenge izakha zihlukene boBlue bosigezo lozela imhlophe ziningi kakhulu but le insebenzo eyakhiwe namhlanje ongayi-order ifike kuwe anytime siyabhosela into ziyafika kuwena uyangifonela ke ngembolo la ekhaya ufuna ukuhlola online uyahlola online 200 mbukelo khona ekhaya